Camagwini uMakhosi Mkhize lo okhulumayo lana-ke ngiphethe idlozi lamanzi-ke leli, igama lale nyoka ivuzamanzi. La kade ngidinga igazi lakhona, khona into engiyifunayo-ke ngoba nibona sengitholile, kufanele ngithole isaphila, ithongo lamanzi-ke. Le nyoka uma ikushayile kufanele ugijime kuqala wena uhambe uyongena emanzini ngoba meke yafika kuqala yona emanzini yaphuza amanzi wena uzoshona. Uma uyibuka ungazi ukuthi i-black mamba kodwa akusiyona i-black mamba. Umehluko phakathi kwayo ne-black mamba, i-black mamba imhlophe la ngaphansi, yona uyayibona ukuthi isayingwe kanje, ilanda umbala wengwe. Ivuza amanzi igama lakhona-ke le nyoka eyenza into ey'ningi ey'jule kakhulu, imvunza amanzi. Kodwa kubaluleke kakhulu ukuthi thola igazi layo isaphila, isanyakaza kanje, khona okujulile okwenza ngalo imvunza amanzi, ithongo lamanzi. Le siyibambe emanzini-ke, phakathi emanzini, sabuya nayo imvunza amanzi. Uma unethongo lamanzi nje kulula ukuthi isondele kuwena, ayikushayashayi futhi ngoba nisuke nizwana nina nobabili. Camagu uMakhosi Mkhize okhulumayo. Amen.